Inibingelele kuphina kuphela kufinye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV igama ngikwazi ukuthi obusane ngwakamthembu bathele injabulo ihora. Silaba futhi kwiSelect Africa TV siyaqhubeka konke kumnandi kuhle futhi kuyasetshenzwa sohleze senilethela abantu ababalekile njengoba nginensizwa lela ezoyichaza ngoba kufuna insizwa ichaze kahle siyixoxe le ndaba ngoba sihleze sinilethela abantu ababalekile bhuti wami asikubingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ngiyabonga kwamukeleka ngiyabonga igama lami ke mina ngusiyabonga wakaZulu ngokudabuka ngile engudweni kodwa ke ngokuhlala ke ngila kwaDukuza eStenga. Hayibo insizwe sisuka le engudweni umkhaya wami ke nomakeba mfowethu siyabonga ukubona abantu abasuka emakhaya benza izinto ezibalekile emphakathini mfowethu siyayizwa imisebenzi yakho futhi mihle umphakathi uyayibona mfowethu ukusuka le emakhaya sisuka eindaweni osukubona kahle ukuthi kunzima ukuphila khona but emasifika sifudukela kulezi indawo engala sikwazi ukuthi sivule umqondo sikwazi ukuthi yini esidingayo singabonakali ubheda kwasekhaya sikubone sekungala kodwa sifika la sifike sikhombisa ukuthi yini esizoyenza la mfowethu insizwa yenzani. Mina ke ngenza amafilimu ngiqale ukwenza amafilimu kulomkhakha ngiqale ngo2011 ngenza ama sketch ezikoleni koMagemfane high school bangazi so kuthena ngo2016 ngase ngithi angiyenzeke manje ibe semthethweni ibe permanent ngase ngiregister icompany ke kuthiwa Nsika Media ke saqhubeka ke sashutha nemicimbi kwase kufika la ukuthi khona ayi ngiyayeka imicimbi manje ngoba kahlahle uthando lwami ukwenza amafilimu straight ama movie ngase ngifunda ke ngayifundisa mina ko YouTube ngaphusha kwaze kwafika lesikhathi samanje ke Makeba ngiyayizwa mfowethu ifilimu wajula kangaka mfowethu lusukaphi uthando lolento uma uyibheka mfowethu ukuthi okay lento ngayibuka kobani izimapha amafilimu bengiwabuka ngiuze ukuthi kube nogqozi lwalento mfowethu. Kahle le yamafilimu ngisho ukuthi kube yinto ebengifisa ukucommunicate ngayo because kulula ukucommunicate ngefilimu kusuka kwi-background engisuka kuyona njengomuntu ongakhulanga ke kalula angikhulanga kalula so uma wenza izinto enjengamafilimu uyiqobela phansi bese uyishutha ibukwa izwe lonke kuningi futhi okwazi ukushintsha awu communicate kuphela at the same time uyakwazi nokwenza izwe ukuthi libe ngcono so ngaphusha kwaze wafika esikhathini la ngihlangana khona nabantu ababalulekile ngabuka nje izinto zenzeka yonke leminyaka le ngahlangana nobaba Ayanda Msweli cishe ngihlangane naye ngo2020 saqhubeka sayiphosha umshikashika baningi ke abanye ngihlangane nabo kuna film nje inkulu esanda kuyenza engeke ngikwazi ukuyimenshina nabo bangithole kuzinkundla zokuxhumana lezi basibethi angibalekelele kwi-drone ngeze ngazosebenza ama movie amaningi esengiwenzile adlala ku National TV ama music videos amaningi esengiwenzile ayadlala ku National TV but vele akulula ukuthi umuntu akunotice mosuku ungekho phambi kwecamera mokunyuka amagama nje lapha na ngikhona nami kuthiwa siyabonga Zulu abantu abaningi ababe besayifunda ke lonto le kuthe ngonyaka odlule ku2021 ngangenela i-competition okuthiwa i-48 hour film competition la unikeza khona ama-hour 48 kuphela ukuthi wenze i-movie sayingenela ne-team yami saphusha siyadlala kwi-cinema ayisase sihlabana nge-scholarship lapha umfundazi sayo kwathiwa asambe siyofunda kwi-university enkulu okanye i-college enkulu yenza amafilimu okuyi-achievement futhi naleyo kukuningi ke esedlule khona ngeke ngikwazi ukuthi ngilokhuze ngenxa yesikhathi esinaso iminyango sinqonqoza kuyona kodwa phela monqonqoza kusuka ngasho ukuthi uzovulelwa vele usuku unqonqoza nje nawe ungazi ukwenza kodwa ngethemba ukuthi uzovulelwa ingavuleki eminye ivuleka kancane athi uzongena iphinde futhi kuvaleke ya kunjalo mfowethu. Uyayizwa uyayibeka iyacaca foka Mageba ema ufika la kule industry yamafilimu bakumukela kanjani mfowethu abantu abaphambili bakwazi ukukhombisa indlela noma ngoba phela zonke indlela mfowethu uthola ukuthi kuba nezingqinamba uthola ukuthi abanye bazoba nale jealousy ukuthi hayi no siyakubona namandla kangakanani bakuvalele injani mfowethu indlela bakumukela ngayo.
Mancane amathuba okumukeleka kule industry sikuyona. Mancane kakhulu mfethu ngeke ngiqamba amanga. Yabona uma ubheke abantu asebephambili ukuthi bazokumukela usafanele udlala ngesikhathi. Kusuke kumele thina la phansi simukelane sodwa. Kube yinto thina ephila kuthina nalento yomona. Uma wenza umsebenzi kube into leyo kumele ngabe uyisusa nje kuwena ngisho ukuthuna uncenga inhliziyo ngoba awumukelwa la ngendlela okuyiyona. Abantu bazoza kuwena ngendlela ukuthi baveze ngathi bayakumukela bafuna ukusebenza ngawe ufeza into zabo. So bayakuyuza nje kakhulu into leyo uzohamba uyijwayele egcina udecide nami udecide ukuthi ngiyaphuma ke kuyona kulento lena noma ke ngiyahlala muthi ngizafuna ukuqhubeka ngihlale uqhubeke uhlale kuya ngawo amehlo avuleka kodwa ususetshenzisiwe. So ukumukeleka kwami mfowethu akubanga into nami engithi ngoba ngenza amafilimu kuzobalula nje ngizomukeleka ngenza ngoba ngenza umsebenzi omuhle sebeyancoma abantu ukuthi umuhle umsebenzi wakho usubonile kanje ngizomukeleka kalula akubanga khona ukumukeleka kalula kwaze kwanginikeza nomqondo ukuthi shuthi kahle lana singo filmmaker kumele sihlangane kube nenkambi esiyikhandayo yo filmmaker ukuthi sizoba neHollywood yethu. Thina why singena iHollywood yethu eSouth Africa asibe neHollywood yethu uma ngothi kuno filmmaker mhlawumbe ubuka njengamanje ngiyafisa ukuthi simfake kule ngxoxo mfowethu asibeni neHollywood yethu la eSouth Africa ukuthi sineyimangane sobuye sibone and singasho ukuthi sizobheka ebantwini asebemkatshubomvu okanye sebephambili ukuthi ibona abazosisiza asiyenze nje thina la uma kukhona mhlambe ozovela comment ethi mina ngezinto ukuthi hlala endaweni ukuthi sizobuka umsebenzi wakhe ukuthi lo muntu simfake phakathi mina ngimakeup artist siyamfaka ngoba labantu laba ibona futhi egcina ukuthola ukuthi emofuna ukwenza ifilimu egcina ifilimu yakho uyibhalile yahlala lapha baningi abantu ababhala ama scripts mfowethu yanqamba manga abanye baze bayeke omunye uya-act agcine seyeka omunye umbhala agcine seyeka kuyithalente njalo lelo futhi esililuzayo okungamela bese siyaluza. So kanti uma sinenkambi uyazi ukuthi sishuthe imovie kabani njengamanje soshutha imovie kabani siyinto vele ezicaca ehlangene yes. So nje mfowethu leyo kumukeleka ngenqamba manga into leyo kahlahle ekumele sifunde sisodwa ukuthi asimukelane sodwa izwe lizosamukela seliphoqelekile ukuthi lisamukele. Yabona nje mfowethu baningi yabona lento lena ayigcini ngokushaya thina kuphela baningi abantu ebalimazayo ize iyolimaza neeconomy yaseSouth Africa ngoba mfowethu yabona uma uthi wena ufilmmaker uzosubmit umsebenzi wakho kodwa kumele uhambe ne-envelope ebrown awunayo envelope ebrown okokuqala uyayifikela kodwa into enayo yini yitalent. So labantu abalapha bagcwele yonke indawo ngizokusho ungakufihle mfowethu ama politician iwona enza izwe lingabi ngcono ngenxa yokuthi babhekelela kakhulu okuya ngakubona ephaketheni labo ngoba ke amandla abanawo sibanikile bavala yonke indawo uthi maningi ama-artist akhalayo mfowethu akukhali thina siza amafilimu kuphela kukhala nje labaculayo enkampanini erecordayo bakhona kephi nakephi bakhona ama-department wonke mfowethu athinta art bakhona babheka ukuthi usukaphi wazala nobani uphetheni uma ukuthi lokho nje awawaziyo ndawo umsebenzi akubazobuthi alright muhle bakubize lama workshop kuthiwa woza sine workshop ukuthi submit ama proposal uyishaya iproposal mfowethu yazo uma uyishayile bayithanda ngiqhamuka mhlawumbe ngithi mina ngifuna ukwenza i-podcast mhlasimpe lapha nokhosini ngithi sibonelo ngoba phela i-radio sithandayo enkulu futhi singakho ngesibonelo ngayo ngenza isibonelo kanje kunabantu ababehind kungesebona abantu basokhosini ababehind esingesibabone okuzoba yibona bathi yazi lento i-right mfowethu kodwa asinikeze nobani bazoyinika omunye umsebenzi wakho uzobona wena usuwenza omunye umuntu i-concept yakhe sisetshenziswa omunye umuntu kodwa kuyi-concept yakho original nawe uyakwazi lokho. So into mfowethu ebhlungu ngempela enqamba ebhlungu
Yizo Mageba uyayibeka mfowethu iyacaca ngoba ngempela ingqinamba esihlangabezana nazo lezo noma sithi siyalwa kodwa sifike sivinjwe sinqindwa amandla ilezo zinto ngoba ngempela kuyasilimaza ukungabi namali ekubeni sibe sinalo italent ngoba usekusetshenzwa ngemali kakhulu ngoba bengifuna ukuya khona lapha Mageba emunye umbuzo wami ubuzothi uxhaso ke lona kulamafilimu osuwenzile ubulithola yini ema ulithola ubulithola kanjani noma uma ukuthi uyalidinga iyiphi indlela ongafisa ngayo ukuthi bekusize ngayo. Kulamafilimu esengiwenzile angeke ngiqamba amanga uxhaso ebengilithola lukhona kodwa bengilithola kulabantu engisebenza nabo abanye babe bengibahlanganisa ngomgwaqo ngendlela engithi wozani sizo act nokho senginalo ke lokuthi bazovuma mahala ukuthi bezo actor mahala bethi sizoyenza ifilimu yakho mahala ngicabanga ukuthi mfowethu abantu bazobona ama link okanye ama trailer sesiwenzile umsebenzi ilolo kuphela uxhaso engizalitholile akekho lo uxhaso uthiwe kanje sokufunda kanje yabo nje ngaze ngane question ngelinye ilanga kunama audition ndawo ngeke ngize ngimention kuthiwa kuzoba nama artist azoperform artist kulonyaka uzoperform uzo audition futhi ngonyaka ozayo kuthiwa audition futhi uma sebe recognize mase usurecognizeka kuthiwa lo muntu lona audition ngonyaka odlule samnikeza ithuba samnikela 5000 ngabe 3000 why audition kulukudedela abanye the question is senza ini la kahle sikhulisa ama artist noma siya auditionisa nje abantu kunemali encane lokube kumele bephiwe yona ngoba phela uma uthi mina uyangirecognize manje why ke manje ungabisanginikeza ke ithuba lokuthi ungifake kwi-line up njengamanje ngingena ama artist amakhulu khona ngizokhula phela nami yabona nje ngize ngaquestion ukuthi yabona njoba sesiwine ama winners bemaningi le competition besinayo but uma utho senza into yangampela South Africa bekumele oma winners akuthiwa hlanganani bafowethu akenenza nje ifilimu eyodwa ezosimela South Africa leyo nto leyo mfowethu akudingi ukuthi baze bekhiphe imali no etheni mhlasimpe kungawuthi ba accommodate ngaleyo nto leyo kodwa thina ngoba sine skill thina sine equipment thina sinabantu abazokwenza umsebenzi asiqashi umuntu uzokwenza umsebenzi kodwa nje lo accommodation yana kuthiwa akuyona imadlana etheni mfowethu iyona nto le eyenza ukuthi ubonze hayi njengamanje ngaphambili yabo ikhona into eyenzakalayo njengamanje yabo so uxhaso mfowethu hayi lotho angaze ngilithola kodwa ngizame kaningi ukuthola uxhaso ngibhala ama proposal kuthiwa kuphumile lokuzana submitani ubo filmmaker usubmit mfowethu kubuya email ithi unsuccessful okay uzama ukufona ngoba yini kephi nakuphi thothi akekho ozokutshela straight kuthiwa ubuye ufona ngathi sokuthi ngizazothindela ubani yabona le ugcina into yakhe iphelile idlule kanjalo engigcina ukuyithola yalibulala mfowethu italent engigcina ukuyithola kulonyanga I think beku March if not April kwathiwa unsuccessful babhala ukuthi iscript sami bese ngiawenda bescript and ngenze sure ukuthi ngibhala iscript ekuyisona so ngase ngiyiquestiona le ukuthi okay iscript sami asikho la kanje ngicela ungichazele ukuthi kanjani wabaleka uzochaza phela ngifuna ukuthi ngenze into kweyona ngithi ngitshela ukuthi kwiscript ikuphi la ngibhede khona kwiscript kanje ungasho ungageneralize ukuthi it was unsuccessful due to your script format ungageneralize shona ukuthi kwi format ye script wena bekumele lo line ube bold lo kanje yabo yena sihlangabezana mfowethu uzothola nje unsuccessful abaningi Ngiyayizwa mfoko Mageba uyayibeka iyacaca ngoba iyasilimaza lento ukuthi ema bebona ukuthi khona la engabe ubhede khona kufuze bekuchazele ukuthi into uzuyilungisa kanjani ukuze isasa lakho liqhubeke phela ulungisa ama mistake ngoba iyasilimaza lento kakhulu yokuthi uvele kuthiwa awenzanga kahle bengakutshela izizathu Mageba Nsika Media mfowethu Nsika Media ngicabanga ukuthi ikhampani yakho lisuka phi leli gama mfowethu ezinye zezinto ezisuke ibalekele ngempela abantu abasuke besidinga ngoba bambona lo muntu weNsika Media but abamazi ngoba nisweni ngale ngemumva uyena ke babukeli beSelect Africa TV mfowethu Nsika Media Insika igama nje lesizulu ngikhethe lona igama lesizulu ngoba nami ngumZulu futhi ngisuka emakhaya
insika babathi ngesiphila. So insika mayimile insika iyakwazi ukubamba istructure sonke lesi ngisho kobe kuthiwa uphahla seluwile thina ke sikhule ngezelu zamasoyi zomgaxo kugaxo indlu ikithi ngisisidilekile iqhubeka insika ime ibambe iroof. So leli gama leli mfowethu lisuka ekuthenini kule industry kwakwesifiso sami ngiqamba ile gama kule industry ngifuna ukuba uphahla ngisho bekuthiwa khona sebefisa ukuxebuka kodwa babone ngisamila ngoba angeke ngize ngikudlu babone zibashaye bayeke laba bazobona ngisamile ku-industry bazoba nethemba lokuthi hayi no lento yenzeka baphinde babuye futhi ngoba bafice ngisamile mfethu ngisayinsika ngoba insika indlu mayidilikile insika ibona isamile nawe umfana ekhaya ingane umfana ekhaya uyasho ukuthi hayi man yazi ngeke phela kumele sivuse le ndlu le kumele kube khona something enzakala ngoba le nto uyayibona isubmit futhi kahle ithemba likhona ithemba isuka lapho mfowethu. Uyayizwa uyayibeka iyacaca okuchaza ukuthi lento mfethu ema kungeyakho into kusuke kungeyakho futhi ingeke ikwehlule ngoba ema ngithi ngifuna ukubheka amagaba kunengane encane lapha ekhaya noma kunomfundo sesikoleni othi ngiyafisa nami ukuthi ngibe nefilimu yami iziphi ingqinamba mhlambe esingakwazi ukuthi simkhombise zona umageba asedlule kuzona ngoba bathi indlela ibuza kwabaphambili bhuti wami. Okokuqala nje yabona uma uyingane entombazana angeke ngize ngimenishile ngoba angifuni ukuba kodwa kukhona isithombe engangaba naso first time ngiya kwi-production enkulu esiyibona kumabona kude weekdays nami ngiyoncela ulwazi khona yabona kunalabantu abasebenza behind the scene abakuma camera abanye aba director abakhombayo lapha nalapha ngathi mina yere kusetshenzwa kanje laba bantu labana bayikhohlisa izingane benza amantombazane enqamba manga bayikhohlisa beyisebenzise futhi egcine kosuku ingane igcine isilahlekelwa okukhona ngokungekho ibithi yofuna okukhona ijikile imali lapha mfowethu bayikhohlisa balale nazo mfowethu bayithembisa izinto abengeyibeka zobe zekwazi ukuyifeza ngoba ingane isuke ingenalo ulwazi olunzulu. So into yokuqala nje engingayisho thola ulwazi olunzulu ungathembi wonke umuntu ungathembi konke okushiwo kodwa zithembe wena ungavumeli noma thathi advantage just because wena desperate izinto mina sengidlule kuzona lezo lakhile ke mina ngumjita ke kasi ngeke bekwenza kalulu amajita kodwa nje mfowethu ikakhulukazi ngena amantombazane ingane entombazane uma ufuna ungena kulomkhakha ufuna ukuactor yazi ukuthi bazoba khona bazothi ama chance bafuna ukulala nawe futhi mhlasimbe begcine be successful uma nawe uweak ungezokwathatha lamazwi yizona ngqinamba bethu engasho ukuthi umuntu osafuna ukungena kulomkhakha lo akabhekana nazo uma ke umuntu wesilisa komjida kulindele ukuchaphazeka kodwa ube patient ngayo yonke indlela kuzothenjiswa izinto engeke zize zenzeke qhubeka uye mfowethu qhubeka uye khona omunye umlisa ebengimlalela oyi-motivational speaker uthi abanye abantu ba ignorant ngendlela yokuthi bazothi kuwena no 7 times until they say yes. So kulindele ukuthi abantu bazothi no 7 times qhubeka kuyonokha iminyango nowodwa kaningi qhubeka kunokha athi umuntu haya uqhubeka kuyonokha kunabantu abazokunika izinto ngenxa ukuthi sebecasukile unesicefe hayi thatha ke and then you get that opportunity and you excel because you have been hungry for so long. So ungapheli amandla kalula mfowethu ngenxa ukuthi uphushwa away noma abantu abakuvulele umnyango kulindele ukuthi vele bazokwenza. So into moyilindele uyakwazi ukuyiface. Okay ngiyayizwa mfethu inamandla amazwe anamandla kakhulu lawa mfethu owabekayo ngenxa ukuthi siyalimala kakhulu especially njengoba usho nje emantombazaneni intombazane ithenjiswa into ezincane igcine yona isidedela into ezinkulu ekubeni yona ibe netalent egcine sekulimalele lo talent futhi layo uyayibona lonto mfowethu siyayizwa iyacaca mfowethu singayixoxa kushona ilanga umageba utholakala kanjani mfowethu and iziphi ezinye izinto azidingayo abantu bakuthola kanjani ngani yakwethu.
Ngikhona lapha na ku Facebook. Ngiyatholakala Nsika Zulu ilokhuzana yami leyo i-account engitholakala yona ku Facebook, bese kuba khona i-page Nsika Media ku Facebook, bese kuba khona futhi lapha nabathi Instagram khona nakhona Nsika_media. Ngiyatholakala ke nasocingweni. Angakabi busy kakhulu endlela ukuthi kuneyingcingo engingakwazi ukuyibamba, nanokuthi ke futhi uma sikufika leso sikhathi leso cabanga ukuthi isolution sike khona phela ukusebenzisana nabantu abazokwazi ukulekelela njengo PA bani. Inamba yami ke ucingo ithi 0610940088, bese kuba khona enye ethi 0765465552. Ya icishe izona ke izinkundla lezi engikwazi ukuthi ngitholakala kuzona. Ngiyabonga. Yayizwa mfethu uyayibeka iyacaca, mhlambe uzothi umuntu umage basebenzelaphi, mhlambe ngicabanga ukuthi izoba izikakhulu uma njengoba eseyishile nje inamba nimlandele nasey'nkundleni zokuxhumana senoxhumana khona la khona bazobe sebekuthola ukuthi okay, ema ngifuna nami ukuba mhlambe ngibe ingxenye yento eshuthwa ngaleso sikhathi bakuthinte mfoka Mageba. Ngicabanga ukuthi kukanjalo ngane kwethu. Yebo kukanjalo impela. Enye into ke ibe yi-challenge ukuthola ama WhatsApp amaningi, thothi ama text amaningi, message ethi umuntu ngiya-actor, ngasizakala kanjani, ngenza ukuthi ngasizakala kanjani, ngenza ukuthi ngasizakala kanjani. Omunye uzogcina engakwazanga ukusizakala ngenxa ukuthi banalento abantu ukuthi uma ezokhuluma nawe aqala athi hi kuphela, athi uthule uvume ethi how are you or how are you doing. Mina njalo mhlawumbe ngiyasebenza, mhlawumbe kunento engiyenzayo ngizogcina ngiyekile ngingakuphendulanga, kanti uma ubhala nje straight ukuthi hi amusibani kanje endaweni ukuthi ngenze ukuthi nokuthi. Mina uma ngithola isikhathi ngiqhafa ngiyabuka, oh nangu sibani save inamba yakhe, noma ukhona izinto ezenzakalayo ngiyazi ukuthi ngimrefer kobani. Abantu abaningi abafika kimi bazokutshela abanye abasebe ngama background actors, ngimtshela umuntu ukuthi it's up to you. Mina anginawo amandla kodwa ngizokunikeza ama contact abantu, umtshele umuntu ukuthi inamba uthole kumina. Okwenzakala ngale ukuthi kwenzakalani, that is up to you, but ngiyamhighlighta kancane ukuthi ukubheka ukuthi nokuthi bese abanye besizakala kanjalo ke. Ngiyabonga. Yayizwa mfethu wayibeka yacaca, mfethu siyabonga mfethu ukuthi usivakashele nokuzosivezela mfethu izinto ezikanje, ngoba la kwi-Select Africa TV into mfethu esisuke siyilwa nayo ile yokuthatha lamaciko aphansi mfethu, labantu abangabonwa sibaveza ukuthi benzani emphakathini, and iyona into esuke isijabulisa kakhulu leyo, and abantu abasuke beyibukela benza sure ukuthi banilandela bafethu bethole futhi nabo usizo. Mfethu kukhona mhlambe ongakusho nokusalile mhlawumbe kulokho besixoxa odinga ukuthi ukudlulise? Cha, engingakusho ngicela sike sikhulekele le industry lena, ngisho nje ukuthi yakwa art, yamaciko nje wonke ngokuhlukahlukana kwawo, ngabe kumdwebi, ngabe kumculo, ngabe beyini, bese ke siba nalento yokuthi sibumbane endaweni. Uma umazi omunye umuntu oculayo ukuthi bani ngabe uya rapper, ngabe wenza into ukuthi anike nihlangane nibe ne movement, ni register ukunethi register ngani, noma ngabe NPO noma ngabe yini, kodwa nibe nento e movement, ni register bese nomuntu enizomthemba ozokwazi ukuthi anibhekele ipaperwork, ngoba izinto ezibuze sishaye leso ze paperwork, so ukuthi thiwa nakho letha into umculo wakho ke manje eredweni, wena awusenayo ipaperwork, akekho umuntu okulekelelayo, awusakwazi ukuclaim ama royalty, yonke lonto le. So ngiyacela ilokho kokuqala, bese uthi kwesibili uma kukhona umuntu obukayo onamandla, maningi amafilimu enginawo, amanye angabhalwa ngemina, abhalwa abafowethu, banginika ama script, ngibuka script ngisho ukuthi hey yabona, this is a great film, but now the challenge ukuthi uma singayenza le film le sizodinga imali, because each and every film, even kuthiwa i low budget, but that budget is money.
mina angisebenzi ngi-self employed. Ngeke ngisho unemployed, ngi-self employed because kunezinto engizenzayo. So kwesinye isikhathi ukucozula lokho uthi uyaphemba ngapha, usaphemba ngapha, unicozula wenza ifilimu wazi ukuthi like uyagembula, awazi noma izongenisela nemali because akekho umuntu oconnected naye ozokwazi ukuthatha into yakho ifake lapha idlala iphinde ikubuyisele back imali. Ngingasho nje ukuthi ukuhlangana nomuntu obukayo njengamanje uthi oh this guy is a filmmaker, angilandela ubona umsebenzi wami, uma egculiseka enamandla angithinte aphosa ngibeka kuphosa siyenze ifilimu. Kusho kuthiwa ngisenze ifilimu yami, sengenze ifilimu yakhe kodwa yena unamandla ngithi. So ngizokwazi ukuthi ngi-excel ngayo yonke indlela ngoba izinto zidinga ukuthi mhlambe ziharishe, mhlambe for example mhlambe kunestand esizoshaya umuntu ozowephila idini. Leyo nto leyo izodinga izodinga i-rigging, izodinga intambo, izolengiswa lo muntu, yonke lento izoyaqashwa, sidinga ocrane yonke le nto leyo. So lapho ukwazi uku-excela kwispan sakho ukuthi yes ungacekile. Njengamanje masibhala siyofilmmaker siyasibhala sibuka ukuthi nginani, ngine equipment nekuthi uthi usuyithole konke usho ngelocation, bavele bethi kulocation sifuna u7,000. Awusenayo imali yonke usuyifaka kwi-makeup artist enye, wayifaka kutheni kothenga ukudla enye, wayifaka ku-transport. Uvele kuthiwa mina ngimiswe yona njengamanje i-location. Bese ngithi ngihlanise konke. Ngaze ngacesha igang ukuthi I contribute kune short film ebe ngifuna ukuyenza ukuthi ke I contribute. Contribute igang le ezo act ayalo indaba ye-location. Ngaze ngabuyisela imali zabo abantu. Kanti bafethu asibe siyibamba kancane mase ukuthi kuyalunga sophinde futhi sibuye futhi. So ilokho hlanganani ma-artist la nikhona nihlangane ngoba ngabe mhlambe useThekwini noma ngabe usengudwini noma bukuphi, qala hlanganani nodwa kuqala endaweni. Ningabi nalento ukuthi wenza into efana neyami so ngeke ngizwane naye. Leyo nto le yona sidonsela back sisodwa futhi. Yeah. Manje sekukhona namandla obukayo uthi mhlambe kukhona engakutshala lapha. No kukhona ongakutshala. Uxhaso nje lunga usizo olukhulu. Yeah. Mfowethu siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi uthathe isinqumo sokuthi usivakashele la kwi-Select Africa TV, and ngiyathemba ukuthi nababukeli emakhaya bathole konke ebebekufisa and ubachazele yonke into obuyidinga. Babukeli be-Select Africa TV, igama ngikwazi nguThobisani ngwakamthembu. Bafowethu insizwa le yeNsika Media. Ngiyacabanga ukuthi nawe mbukeli lapho ngasekhaya mhlawumbe unamandla ukuthi ungenza something ngalensizwa, insizwa enetalent lesimangaliso. Sicela bafowethu nifake isandla bafowethu kubantu abasuke befana nalaba abenza into enhle emphakathini, ngenxa ukuthi bafowethu kubalekile ukuthi siqoqe ingane emphakathini ngoba lento iyasiza kakhulu Mageba. No, usizo olukhulu mfethu, usizo olukhulu. Abanye abantu banale nkolelo ukuthi uma ekusizile uzohleze ekukhumbuza ngalokho. But mina baningi abantu engibasizile abanye engasabazi. Yabo omunye umuntu ethi hawu ngiyakwazi mina ukukhumbula kwakuthi kanje. Ngimncane khona ngeminyaka kodwa izinto esengizenzile zinkulu and nginento ngisho ukuthi ngasho ukuthi nginesiphiwo sokuthi ngiyasiza. Ingilosi enginayo, ingilosi yokusiza. Ziningi ingane ezinye angizazi ezema-primary ngithengele icathulo ingane ezincane yabo into. So lento yokusiza ngithanda ngento eyodwa ngoba uma usiza umuntu usuke kufana noku-investa kodwa indirect. Umsiza umuntu enhliziyo yodwa emhlophe, ukhohle futhi ukuthi ungasho uze ngimsiza ngoba ngelekela ngifuna ukuthi enze ukuthi. Lento yokubusiseka mfowethu into ephilayo, into ekhona. Uma kujabula isidalwa sami sizobheka wena. Plus ubhekwe naye isidalwa sakho. So uma ngithi ngiyabonga mina ngibonga nabantu bakithi okanye ngibonga nengilosi yami okanye ngibonga nomveli enqhangi. So egcina kosuku